Niubhona nami nifuna ukungibulala ningibulala ukuthi ngitshela amaqiniso. Angifune ethenda yenu, angifune imali yamuntu, ngikhuluma iqiniso njengoba linjalo. Nina senibona ukuthi nina sokufanele ukufa. Wethu la sizwe ufuna ungibulala wena, ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Benijahe ingane zakithi. Yebo izolo. Ngiyaceba manje. Yebo. Sengibuyileke uyoshiya nomama Kondla. Wozani. Niyazi la ngizongithola khona. Awuzokuhlala nina mina. Uma nina sizwe seningizimu Afrika abantu abasha engibaholayo njengamanje manga nifundisa ubugwala kusho leli izolo lamakhehla azobaleka nalo azawosithele emathuneni ngoba afuna ukudla izwe obudala athi afuna ademand inhlonipho yokweba inhlonipho yokuba amasela umuntu omdala uyihlonipha yaqala ngaphambi ahlonishwe isizwe nezingane nabahola kanjani abantu bikhohlisa izalukazi ama-food parcel zilimvotele egameni lomntwana ophinda ngene ngoba umntwana ophinda ngene wayiqothe ngayizondi ikohlakala kodwa namhlanje mina inkathi engiyaziyo engiyithandayo nengake ngayivotela abazali bami nabayinkatha baze bahambe emhlabeni beyinkatha noma mkhona manje uyinkatha mina nginembono yami ngendlela yami nami ngiqala ukuvota ngivotela inkatha kodwa inkathi engiyaziyo mina ephilayo yileyo mntwana ophinda ngene le nkathi manje mina ngiyazi hlobo angikufithi futhi mina ukuthi into eyintuthuko esayithola la kwelakithi enkandla sayiqala ngoNtuli ephethe inkatha kumasipala kanti uvele uphethwe inkatha phambilini kuphethwe oZulu kuphethwe nabanye kwaphathwe omama uMncadi wafafi umasipala ndoba namanje uNtuli esishiye esigangeni lo mama kaNzuza nje uphethe lapha nje kusiyama uyihlalele nje bakithi akazi ngisho lo mgece ukuthi usho ukuthini lo ufakwa zimeya bakithi uNkulunkulu wami isono nje into eniyenzayo ke nini masinintshela lamaqiniso alifuni ukuzwa nithi ayiye ezandleni yini le what kind of politics is that thina kwabosha ubaba uZuma la sabhekana ngqo nohulumeni ukuthi i-wrong lento yenzayo Cyril i-wrong lento yenzayo wayethe khuluma ngapha Cyril ngibe ngikhuluma ngapha si-campaigner silwa sithi uyicala ukuthi ungabosha umuntu omdala kangaka kwenzakalani akaze silale entabeni akaze sihujwe ngoba baye-understand ipolitiki badala kwipolitiki baya-understand amalungelo abantu baseningizimu Afrika awukwazi ucela ivoti namhlanje kusasa uSmayila kusasa usuthi wena ufaka isibhaxo la umphakathi ukhalaza khona uyicala lokho ningizimu Afrika uyicala lokho maqembu lenkatha eningalazi ipolitiki is wrong ifuna ukuzobulala igazi elimnene ngenzeni nginingijwayela kabi ngifuna ukutshanwa ngeke ngisabi futhi mina uma kwangisabisa impela nje usuke impela nje engibanga ulaka mo akazi sihujwe saqabana ngishona nosihle sekalala la kwiprovince sagijimisana wagcina ngathi sibhakela lesengane namanje masiqhamuka naye ekhuzeni awumacingwane kube mnandi kuye phambili qhubeka impilo akaze ngilale entabeni ngabhekana ngqo nomalema wazochaza amafinyila le akaze ngilale entabeni bagcina ngubhenguza nongiphuca ifoni akaze ngilale entabeni kuthi esekusungula ke MK abantu befuna ukungidonsa ngenkani bethi ngibe MK ngenkani ngoba nakho mina ngalo ubaba uZuma ukuthi kaphume ejele ngangilolu ubaba uZuma mina njengomholi omdala njengokuthi age akuyona eyokuphuma ejele ngisho kuthiwa woneni akuyona age yongena ejele icala lelo lezwa uhulumeni wethu nelezwa iANC kodwa akaze ngilale entabeni angizange ngijoin MK ningoba nini uyakwazi ukutona uphinda ngane lokho kuthi nina niyangihupha nina nazi politiki yegazi labo mama emsweni shumayela kubo nentsha ekhona njengamanje ke nikhanda siphi siyalo nikhanda liphi iqiniso lokuthi nina umuntu mayebeka umbono uyabulawa ebekumbono nithi ngimendleleni yini nithi umuntu mayikhuluma iqiniso nithi uthunyiwe nithi uthengiwe ngithenga ngobani engithenga ngani ngizokwazi siphi izikulwane mina I'm a leader by born umholi wokuzalwa mina hayinceke xobo nje baba uSiril Ramaphosa awuyilungiseke lento inkinga iningi kakhulu la kwaZulu iningi serious futhi lento engiyishoyo uzoyibona ukuthi kuzokwenzakalani lolu khetho luzayo kuzoba ukhetho olubucayi ngendlela eyisimanga
uzoba ukhetho olucayindele ngendlela nje isimanga kufanele kutshalwe yonke hlobo amaphoyisa kuleli province yaKwaZulu-Natal kutshalwe kuze kutshalwe ngisho namasosha ngoba akumina kuphela ongaphephile baningi abantu abangaphephile nabalo malungu omphakathi nabanye abazoqoka njengamakhansela ebonakala ukuthi uyathandwa emphakathini athatha isibhamu adutshulo imbekile umkhwanazi ukhona umkhwanazi thola sizwe ukhona uyeza umkhwanazi ya khola kubo umkhwanazi ya yenu bantu mhlola mini leniyenzayo mhlola mini leniyenzayo hawu ngithi mina ithambo lomntwana okwaphinda ngene ithambo lakanjongombane ithambo likaMathole ithambo lamakhosi akithi esasandlwana aluziphi inkathi engiyazile umuntu ophinda ngene hayi le kahlabisa kathi ngiyithandayo mina leya yomntwana ophinda ngene hayi kahlabisa ngiyonitshela amaqiniso noze niyongena ogoqanyawo ngimtshela amaqiniso siyakuzwa kokunye inkinga usuke manje bese uyahlambalaza ehlamba yebo kwehlamba nayo impela abafana bedlama ngotungu mnandi ngithukile engaziyeli umpulathi inje engazingeli sabekho bakithi phela lani mabhinqa sengifikile dad hayi napho